ngiyaphinda-ke ngiyandingelela bantwana benkosi enkulu yakhe novukhama. Ayikho-ke nathi into esingayenza uBhomela uma esefuna into yakhe. Okuningi engimusho-ke kodwa ngizosho nje ukuthi namhlanje siyambonga uBhomela. Isihlangane la isihlanganisa lana inhliziyo yokuthi ijabulile iklasile. Ngoba into esifanayo nasayazi. Noma-ke mhlawumbe-ke kodwa ngizokufisa kunina kunye ngicela imithetho le bekiwe sizame noma kulikhona ukuyihlonipha. Bese sifana nezihlobo ezidukelene sesingasazani. Namhlanje uBhomela isikhumbulile. Anizanga-ke mina nje baniculela. Ungasho njalo uphoyisa babizwe yimina, babizwanga yimina. Uyawazi umthetho wala ekhaya wona. Uselithumele-ke ihhashi lakhe elimpunga. Ahamba amagumbi amane omhlaba. Labe libatshela namhlanje kunakele Ebuhleni. Alobheka nje ukuthi anibizwanga yimina. Uyena uBhomela ayikhethela nina. Nani-ke ngiyacela ukuthi uthando lwabamkhulu lungasuswaye lutho kunina. Ngoba uma ubabamkhulu ebona nina nihlobe kanje usuke uyibonela imvunulo yakhe. Uyajabula futhi mayisibona kulolu sizi ekade sikulona ngoba phela akazange asithathe sonke, wathatha imvutho wana washinqwaba. Ngoba ikhona izifo usho ukuthi yena obesibhekile. Nathi-ke siyajabula mangabe ubabamkhulu ejabula ngathi. Sengiya ngasemaphethelweni noma sengiphethe abantwana bakaNkulunkulu ngicela nelihloniphe lelo hambo. Ungabibikho umuntu ozohoba sohambele ngasifaka isifonyo. Bese kuba khona abantu abadala-ke la abanezifo ekuthiwa mahlala khona. Baze bangakhohlwa-ke iy'nsiza phila zeyimpilo zabo, amaphilisi nezifudo lezi ze-asthma. Ungathi mawufomula zathi bese uthi i-asthma ayisekho. Ngoba phela uzodala ukuthi kubhalwe ngathi emaphepheni. Ukuze kubhalwe okuhle kodwa ngathi sifonyo
i-social distance angazi noma yokwenzeka kodwa ngiyancenga ngoba ubabona ngaphosa ukuthi wayifuna kodwa ushembe iqile uyabona madoda uyambona lo eceleni kwami nalo seceleni kwami mina ngifane ndawo inkuzi ngiphaso inkuzi zamaqili bathi mfana musuba novalo ubalo walusindawo mfana thatha abantu bethu bayise phezulu kwentaba yakhelana siyacela ke baba mkhulu ilanga babathi ngola amakhosazana bani nisipha amandla amasha sigcina sifikile lapho isibizelo khona ungabi khona ke mhlawumbe abakhathalayo nisipha amandla amasha sishakadule njengamathole siphethuke njengeyinkosi inkosi ibusa sesengizwile sizovala inkonzo yethu yamanje esihlabelelo sekhulu 12 ngicela umfundisi uShozo wasemangangeni asiholela lesibelo inkosi imbusisi